Ake ningibuzeleni lo msunu kanina okhomentela ukuthi bonke abantu ake wabashaya waqale wayalezela yini kubo before afike kubo. Waqale wangena kwi comment section wayomemeza ukuthi uyeza kubo before aye kubo. Yena golo likanyoko uthi uyeza nje kimi sonke lesikhathi ubanjwe yini, ngoba ungichithela isikhathi, ungichithela isikhathi, ungichithela nje isikhathi, ubanjwe yini mthetho wakho? Mina mangihambile ngingekho endlini, u30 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 uhlezi unami emzimbeni. Mangihambile u1 uphezulu, u1 uphezulu. Mina kade nganilindela amagolonyoko nilona ngisabisa la msunonyoko, kade nganilindela mina. Mina umuntu oyodubula mina ngife kuyomela ukuthi abekwe abe yinkosi, ngoba hey hey mina hey ekade babe ngizama mina. Hayi mfana khohlwa, mina ngisho ngathi uyangizuma, ayiqhumi lento ngizuma ngayo, iveliwe umsunu nje phambi kwakho bese ngiyakuhlinza. Acabanga ukuthi ngumsunu mina. Mina ngiphila nezinsizwa mina. Uyabona uma ungizwa ngikhuluma ngoKing Bhaka, ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngoba angithi wena umazi, angithi wena umazi uKing Bhaka wena. Ingakho ucabanga ukuthi simsunu nje njengawe, awusazi wena. Wena ucabanga ukuthi thina siyilabafana wena okhule nabo. Uyabona njengoba nizincela mthondo nje nonke. Uyabona u30 ngihlezi ngihamba nawo, u1 uphezulu. Mangisendlini u150 usuke nje useduze kwami mangisendlini. Kwezimbili esikhulu nesincane angifuni ke mina ukuthi qhamuke igwala, igwala lomsunu kanina lizongena la efonini yami ko inbox nakuma comment, lizokhomenta nje isibindi segolo la. Uyabona ngiyayitshabazela, akukho la ngingahambi khona mina. Mina ngicashi, mina ngicashi, akaze ngicashi mina, akaze ngibaleke mina. Uthi nje ngiyasuka from point A to point B. Angisilivi la lomfana into ehlezi nanabele endlini ibukana nama TV. Mina ngiyaphuma. Sincane isikhathi sami ngiyisendlini kunesikhathi sami ngiyisendleleni. Ngoba ngiyinsizwa. Insizwa mina. Uyabona? So ungacabanga ukuthi mina uzongena uzokhomenta lomsunu la. Mina ngulindele, ulate. Ulate msunu kanyo. Kade nganilindela zinja. Uyabona? Nina ninokuthi nina ninokuthi angazi le. Yena msunu kanyoko ubani le nja le? Ubani? FX Guru. Magololi nje legama lona lelo. Gololi singomakhanya sengathiwa ke sishawa umsunu lo ozibiza ngegama lamakwerekwere. Khona ke sekuthiwa siyashaya. Njoba unegama lamakwerekwere nje wena, uyinsizwa engakanani wena? Thina siphila nezinsizwa thina. Thina ngisho yosishaya eyilukhulu kabi usuku engasilandelanga. Hayi liyoba likhulu hey. Hey. Hayi 6 hours yoba mkhulu kakhulu. Ngisho nje uma ngathiwa nje sekuyenzeka nje sekukhona umsunu mhlambe okwazi ukuthi adle izinto ezithile ezomphumelelisa ukuthi angashaya mina. Ngoba mina ngeke ngishawe igolo elingadle lutho. Hayi khohlwa khohlwa. Khohlwa. Lento le isegazini la ke ngeke ngishawe mina igolo elingadle lutho. Usopa nje ungizela nesibhamu sakho nje esinqunu esingaqokile esingagezile. Uthi uzoshaya mina. Uyofa ekuseni wena. Uyofa ekuseni wena. Uzibuze nje ukuthi indaba uMakhanya ahambe noma ngeyiphi engasabi lutho nje. Ngithole emarenki, thole emathavela, emabhiyeni, thole emamall, umthole emadolobheni, eyijabazela umfo kaMakhanya. Eyihambele. Abantu bashutha naye, bayamthanda abantu, bayamhaga abantu, bayamqabula. Wena uqhamuka uzokhomenta lo msunu lo. Mina ngiyinkosi, ngiyipresident mina yabantu la ku TikTok. Kunabantu mina abathi mabebuka mina babuyelwe yithemba, babuyelwe umnsizwa babo, abanye babuyelwe umntombi babo. Mina ngifana nobaba kubantu abaningi ngabi la ku TikTok, ngifana nesilo kubo. Hamuka ke wena msunu kanyoko, uzozenza inkabinyana enokumchamo lana, eyinyela ehudelayo, uthi uzosabisa mina. Uyofa ekuseni mfana wami. Uyofa ekuseni singoMakhanya thina. Qhamuke embumbule ekama ngehleza. Ekhaya kusemadundube lapha kwadla ukhokha isigodi. Hambe ufuna umuzi laphana kwatshani bezwe, fika uthi nje ufuna kwatshani bezwe. Ya. Uthi nje ufuna kwatshani bezwe lapha kwaMakhanya. Uyosithola nje. SingoMakhanya sigqishile, sizinsizwa sibaningi. Ya, kade sasivika izimpi, kade sasisurvive thina. So satshiswa amagoloni nina. Uyozongitshela indaba yosiqiniseko, ngihlangana naphi nosiqiniseko mina. Qiniseko wale kamaphumulo mina ngwale embumbulu. Ngihlangana naphi nosiqiniseko mina. He? Mayifile ngingenaphi lapho mina. Uthi ubulawo bani ngihlangana naphi nalonto. Ngizokwenzani ngalo shidi lo mina. Hayi nani nizofa nami ngizofa. Mase kufika isikhathi. Hayi ngentando yenu. Hayi ngentando yenu. Qiniseko mayifile ufile mos. Isikhathi sakhe sifikile. Ayikho into ebingenziwa lapho. Ayikho into ebingenziwa. Sakumele ke manje na ke sekuthiwa ke hayi ke oMax abasapost sebeyasaba, abasathuka abantu just because kuyifele nje omunye wabafana. Hayi. Ngangifaki lapha ngingendawo lapho mina. Ngendawo nje. Qiniseka ngaze ngimbone ngisho ukumbona ngamehlo enyama. Bengimgcina la emafonini. Hayi suka. Ngazo ngijwayela kami ngifake ezintweni engingazazi. Ha? Umvelase bengimgcina la emafonini mina. Angimazi nje ukuthi unjani mawumbheke ngamehlo enyama. Ngoba phela la emafonini abantu bavela ngama-filter. Yini lo ama-filter or ama-future? Lezi zinto enizenza ukuthi ufihli induna nifihli amaskazi la. Yabona? Thina sivela ngo-original camera. Khona nizobona amaskazi ethu, nibone induna zethu. Nina nenza ama-filter. Uyabona? After that ngizositshela ukuthi manje kumele sithuke manjena, sekumele sithuke sonke ke manje. Yena azongijwayela mina ngingendawo lapha ngihlangana naleyo nto leyo. Kufaka siqiniseko ukufa kwakhe nabantu bakubo komvelasi nezihlobo zakhe nabangani bakhe. Hayi ngendawo ngihlangana naleyo nto leyo. Bengena umngani wami, angisona isihlobo sakhe, akuyena owakithi. Pho ngihlangana phi? Ngihlangana phi? Hey, ngazosifaka bakwethu, ngazosifaka nje. Sazi lutho, asingeni futhi lapho. Yeah. So bengithi nje anitshele lokho. Ngingajwayelani nje kabi, ngingajwayelani kabi. Kade ngiyadakwa zintsha.